Akuvame umusa, akuvame izibusiso, kube nokuthula nozinzo empilweni yakho. Igama kuPastor Nikitshani Nyufliki, sibheka la udamu lwamaphupho njengelayelo. Yenza kokubalulekile, yenza kufanele. Subscribe kakhulu kule channel, like le video. Qinisekisa ukuthi-ke ulandela insuku zonke la sisuke sifaka khona amavidiyo ekuseni nantambama. Siyaqinisekisa ukuthi amavidiyo ahlezi akhona, kusho ukuthi-ke maningi futhi nesesiwafakile esikhathini esendlule ongakwazi ukuthi wavakashela ngaphezulu kwenkulungwane amavidiyo akhona kwi-channel. So qinisekisa ukuthi you become a member as well. Lokho kuyosiza ukuthi i-channel kuyikhulise ngomnikelo wakho ka-9 rand njalo ngenyanga. Siyabonga kakhulu kulabo abanikelayo. uNkulunkulu akanilonde, kuphindaphindeke inqolobaneni la nithatha khona. Namhlanje sibheka la udaba olika Buyi Hadebe, Buyi Radebe. Mina ngingupastor ukuthi ke ubuyi la ongokaHadebe. Amen baba, thanks a lot. Ngicela ukubuza, uma uphupha ugeza emfuleni wegazi kusho ukuthini? Hey madoda, hey, ngiyageza emfuleni wegazi. Singalibheka nje umfula wegazi njengento embi. Oh, funa umfula uma ugcwele igazi kuphawu esilithathe njengolubi. Number 1, ake sithi nje ngamabomu, uma uphupha nje umfula sikuthatha njengophawu olubi kakhulu uma ugcwele igazi. Lusho ukuthi kumele ulinde, uthandaze ukuze ukwazi ukubhekana nozungu okenzeka wakhelwa lona. Kuneyivivinyo, iy'nkinga noma ubunzima kanye nokugula ongase mhlawumbe bese kuyakuhlasela. Isaiah 15 verse 9 uthi, ngokuba amanzi asedimoni agcwele igazi, yebo, kuyakwehlisela-ke idimoni nokunye ingonyama phezu kwabasindileyo bakwaMowabi, insali yezwe. Number 2, umpupha futhi umfula kuwuphawu lobuma ugcwele igazi elingabe kusho isikhathi esibi sosizi, ukukhathazeka, ukudabuka okanye ukudumazeka nesifo esingase bese siyehla kungidala. 2 Amakhosi esibili chapter 3 verse 22, bavuka ekuseni ilanga lakhanya emanzini abakwaMowabi bawabona amanzi malungana nabo ebomvu njengegazi. Bathi-ke lokhu kuyigazi ngempela, amakhosi alwile, abulalene enye nenye, ngaloko-ke ekuphangeni ke Mowabi. Uyabona, kusho ukuthi ileyo nto esingayisho. Number 3, uma uphupha futhi umfula kuwuphawu esikuthathe njengolobu uma ugcwele igazi. Lokhu kungabuye kuchaze impilo ingase ibe nzima kakhulu ngenxa yeshayo, ijeziso nolaka likaNkulunkulu uMvelinqangi oluzayo ngenxa-ke yeziphambeko zakho. Amahubo 78 verse 44 uthi-ke waphendula lapho-ke imfula yabo nemfudlana yabo yaba-ke yigazi ukuze bangabi nakuphuza. Ukusho ukuthi yona lento ingasho ukuthi kungenzeka kuzoba ney'ngqinamba ikakhulukazi kulezi zinto okade uvame ukuthi uphile ngazo, ngaba into ey'thinta-ke la iy'mali, into ey'thinta ibhizinisi, into ey'thinta umsebenzi, singahle bese sihamba ziba ney'nkinga. Yabona wena ngane wethu, remember ukuthi amanzi isource yokuphila, so kusho ukuthi kusuke kuzophazamiseka la into yokuphila oyiphilisa ngayo kakhulu. Number 4, uma uphupha futhi umfula sikuhlale njengophawu olubi kakhulu uma ugcwele igazi. Lokhu kusho isikhathi esinzima empilweni ongase ubhekane naso ungazelele. Number 5, uma uphupha umfula kuwuphawu olubi uma ugcwele igazi. Lokhu kungabe kusho ukuthi kukhona okubi okusuke kuzokwenzeka, kungaba kuwe, ngabe semndenini, ngabe umuntu osondelene nawe, yabona. Number 6, asithi thina uma uphupha futhi umfula kuwuphawu uma ubhukuda kodwa ube ugcwele igazi. Lokhu kungasho ukuthi ngenzeka uzosithola uphakathi kwetulo nozungu lwey'mbangi zakho engakufiseli okuhle, yabona. Kodwa-ke sithi thina number 7, uma uphupha futhi umfula sithi kuwuphawu lobu uma ubhukuda kuwona kodwa ubugcwele igazi. Lokhu kungakhomba ukuphuphuma kwesisu komunye, noma-ke isisu ungaphuphuma kwesisu kuwe noma-ke komunye umuntu omaziyo. Asivale ngokuthi-ke uma kungenzeka futhi uyibhubhubhukuda kulo mfula ogcwele igazi noma kulo mfula wegazi, kwabanye kungakhomba into eyisichitho, kodwa-ke ikakhulukazi uma ukuthi um lo mfula-ke usuwumfula futhi mhlawumpe onaleli gazi selibonakala ukuthi hhayi selonakele noma-ke selinephunga, lokho kungaphinde kusisho isichitho esesinamandla okade-ke ufakwa sona ngalesi sikhathi. Siyabonga kakhulu besibheka nje udaba lomfula wegazi, umfula ogcwele igazi, engathi uNkulunkulu angaphinde kubusise yenze okubalulekile yenze okufanele. Siyabonga. Siweni phansi namadolo.